Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze inohlonze kusihlwa nje. I was very pleased that I appointed a minister from another party that has always spoken about the land. Yehlukene imbono yamaqembu ezombusazwe kanye nabahlaziyi bezokubuswa kwezwe ngemva kokuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ecikice umthetho wokubuyiselwa komhlaba. I would have disclosed upfront if I had a copy. I have no direct answer. Namhlanje bekusuku lweshumi lwesicawu esiphenya into leyibhekene nomengameli wamajaji e-Eastern Cape uSelby Mbenenge. Umkhonto wesizwe is here to stay. Iqembu umkhonto wesizwe lithi linokuzethemba ngokuthi lizoba iqembu elibusayo esifundazweni KwaZulu-Natal kulezi nyanga ezizayo. Nina besinakanaka seyincwadi beyibhala uMeli Mateko bamhlophe abelungu siyakhuleka nina bezinyane lengezengeze. Yehlukene imbono malungana nokucikwa komthetho wokubuyiswa komhlaba osayindwe ngumengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Abantu ke abaye nganxanye bengewona amanzi kukhona abathi ke elethu ngalesinqumo kanti abanye bashaya amakhala. I was very pleased that I appointed a minister from another party that has always spoken about the land. And I've basically said to him, without putting his feet to the fire, I've said, you have always advocated for land, and now I'm giving you this responsibility. Speed up the process. Amanye amaqembu abambisene ne-ANC kuhulumeni wobumbano asesabise ngokuthi azonikela inkantolo yephonsela inselele yokucikicwa komthetho wokubuyiselwa komhlaba. Nakuba i-ANC ituse umengameli uRamaphosa ngokulandela izinqumo leli qembu elazenza ezinqungqutheleni ezimbili ezedlule, kepha omunye wabahlaziyi bezombusazwe uthi ukusayindwa kwalomthetho akusho lutho. It has been in the making for 20 years, since 2004, when the ANC had 2/3 majority in South Africa, to pass it in one go, in one session, in one 5-year period, implement it, and succeed with it. Now, it's a 40% ANC, it's a weak ANC. So to say that Ramaphosa is implementing ANC policies, it's a far-fetched idea. There's nothing bold about it. Kusenjalo omunye ungoti wezombusazwe uthi ukucikicwa kwalomthetho kuzovivinya uzinzo lohulumeni wobumbano. This could be a very good test to show as to whether our own leaders are able to sit around the table and agree. Esikhathini esizayo i-ANC ithi izimisele ukuxhumana namanye amaqembu ukuze ikwazi ukuchibiyela isigatshana somthetho sisekelo esikhuluma ngodaba lomhlaba. Kusenjalo amaqembu ezombusazwe eParliament anembono ehlukene ngomthetho wokubuyiswa komhlaba. Amanye amaqembu asesonge ngokunikela enkantolo. Umthetho wokuxuthwa komhlaba ubangele ukunxuba kwabanye. It is a direct attack on the constitutional rights of South Africans. We have obtained a legal opinion that the expropriation bill is unconstitutional, and we will fight this dangerous legislation by every means possible, including the courts. Iqela le-FF+ lithi umongameli Cyril Ramaphosa khangagqugule namahlaka nohulumente wendibaniselwano phambi kokuba awutyikitye. The Freedom Front Plus has always objected against this principle, and we believe that it is unconstitutional. Whilst supporting restitution with full compensation, we have consistently opposed expropriation of property without compensation, which will now be permitted under certain circumstances in the public interest. Iqugula le-ANC liwukhusele lomthetho lisithi linyathelo elilungileyo. Eliqela lithi liyazikhaba imbono zokuba lomthetho uza kubukula abantu abathile. Those who have taken a position that they are going to court and challenge the bill, we are of the view that their action is intended to keep the status quo
and to consolidate a legal regime. And the ANC will await for those who do so and stand ready to oppose them. iRise Mzansi liwamkele lo mthetho. Kwintetho ebhaliweyo iqela le-EFF lithe liyawukhaba lo mthetho lisithi inye indlela yokusombulula umbandela womhlaba ngokwentando yesininzi kukwenza izihlomelo kwisolotya 25 lomgaqo siseko. Dingulama Matya wendaba ze-SABC eParlamente eKapa. I-ANC izobamba umhlangano wayo wesigungu esiphezulu kule mpelasonto. Umengameli weqembu Cyril Ramaphosa uya kulo mhlangano esecikisa imithetho okubalwa kuyona wezemfundo, ibhila, owezempilo, i-NHI kanye nokubuyiswa komhlaba. Kule mpelasonto siya kuyi-ANC izobheka ingqinamba ezikhungethela kuleli emhlanganweni wesigungu esiphezulu sayo. Phambilini ngenkathi kuleli likhungethwe inkinga yogesi, ungqongqoshe wezogesi uDr Kgosienzo Ramokgopa wajuja ukuba ixazulule leyo nkinga. Njengamanje sekuphela insuku ezingamakhulu amathathu lungekho uhlelo lokucisha kongugesi. ANC iyayiqhaja ngalokho. A phenomenal achievement. I think when the South African delegation was here last year, I think it was a very bleak and dark tale to tell about the situation in the country. Ohlangothini lezomnotho isigungu esiphezulu kuleli iqembu sisobheka ungqongqoshe wezemali ukuba achaze ngokwenzeka emnothweni wakuleli. The perception we are referring to. But let me say, the key thing with South Africa, which is still confronting us, has been a low growth. That low growth is still there. Ohlakweni lenqubomgomo ANC ibekhona kusayinwa imithetho okubalwa kuyibhela nomthetho womshwalense wezempilo kanti kamuva nje umengameli Cyril Ramaphosa usayine umthetho wokubuyiselwa komhlaba. There is a provision there in the new act that has been signed by President Ramaphosa about compensation. It says that in an instances where, for instance, a property or a land has been abandoned or for speculative reasons, the government can expropriate without compensation. Nezima ababhekene nazo abantu bakuleli zizobhekwa, udaba lwamanzi luzobe luseqhulwini. Lethulwe ngokusemthethweni namhlanje uhlaka olusha lobuholi KwaZulu-Natal eqenjini MK kanye nobuholi beyifunda. Ubuholi beqembu buqagula ukuthi MK izothatha intambo kuhulumeni wesifundazwe enyangeni ezimbalwa ezizayo. Umkhonto wesizwe is here to stay. And we discussed what has happened in the process of saying here we are as umkhonto wesizwe. Mnumzana uzomseqinisekisa amalunga leli qembu ukuthi konke kuhamba kahle nakuba MK Party ke yabhekana nezingqinamba eziningana selokhu yasungulwa ngoDisemba 2023 lapho kubalwe izinkinga zokubangwa kwesikhundla ukuba namaqenjana ngaphakathi aseka abathile nokuthi kube nabaholi abasolwa ngenkohlakalo. iMK iphinde yenza ushintsho kumalungu ayayimele eParliamente kanjalo nasesifundazweni. Abaholi beMK bathi sebezinqobile ezinye zalezi zingqinamba. Bathi lokhu sekwenze bakwazi ukuqoka upholo obusha KwaZulu-Natal nokuyilapho leli qembu elinabalandeli abaningi khona. Kuqokwe umnumzana uWillis Mchunu wayishoshovu se-ANC nowake waba nguNdunankulu KwaZulu-Natal ukuthi kube nguye ohola MK KwaZulu-Natal. Kanti umnumzana uSimphiwe Mpungose uzoba ngumgqugquzeli kuso lesifundazwe. Iqembu libuyela khetha nabaholi besifunda. Mnumzana uWillis Mchunu uthi njengamanje babheka ukuthatha isifundazwe soKwaZulu-Natal. Sizowuthatha zonke indlela esizoyisebenzisa zizobe iqonde nje ekutheni isithathe umbuso futhi hayi ukuthi siyoqala ngesinye isikhathi. Qala nje kulonyaka njoba nje kuphela uJanuary sothi singena kuFebruary yobusuzwako ukuthi sewuqalile kumkhonto wesizwe sifuna amandla okubusa KwaZulu-Natal. Kwindaba ze-SABC ngingu-Ayinde Mhlongo eThekwini. Namhlanje bekusuku lweshumi lwesigcawu esiphenye insolo ebhekene nomengameli wamajaji Eastern Cape uSelp Mbenenge. Ebufakazini bakhe esigcawini uAndiswa Mengo watshela lesithangama ukuthi incwadi yokuqala yesikhalo ayifaka ngaseqaleni konyaka u2023 wayiqala kabusha ngenxa ukuthi wayengasenaso istatement sokuqala ayesifake ngasekupheleni ka2022. Okufike kwaba indida esigcawini ukuthi amaphutha einhlamvu zamagama aqukethwe estatementini sokuqala afana ncamashi nala wavela estatementini sakamuva nokushiya uhlalo wesigcawu emangele ngalokhu. If at that time
you didn't have Kutlwano's statement. How come that there are not only identical sentences, but also exactly identical grammatical errors? How come? Chair, I would have disclosed upfront if I had a copy. I have no direct answer as to how that happened. Maqondana nobufakazi buka Andiswa Mengo ngeinsolo zokuthi ijaji uMbenenge lake lambizele ehhovisi lalo lapho elamcela khona ukuthi alithintathinte ubuntu balo ngomlomo. Uadvocate uSikhakhane utshele uAndiswa Mengo ukuthi ijaji lizokuphika lokho esigcawini. The incident as you related yokokuba isehlo esi njengoba wena usicacisa okanye usichaza did not happen. Do you have any comment? Asenzekanga kwaphela unayo into ofuna ukuyiphefumula ngalento ayithethayo. Uyaphosisa. Isigcawu siguqile namhlanje nosekulindeleke ukuthi sibuyele ngaseqaleni kwenyanga uNhlaba nonyaka. Mbukeli sathi qowe idollar noma besibuya sizophathela udaba oluthini. Ningavele ngene nje etikhungweni temfundo lephakeme ningakacheki o ningakahlolisisa ukuthi leso sikhungo sibhalisiwe yini ngalokusemthethweni. Njengoba seqala unyaka wokufunda ezikhungweni zemfundo ephakeme, isikhungo esibhekele ubuqotho beziqu zemfundo ephakeme sakhwa sithi abafundi abangavuma ukuba izisulu zezikole eziNgombumbayi. Asibungile sikwamukele mbukeli ngoba sonto kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi ehlukene imbono yamaqembu ezombusazwe kanye nabahlazi bezokubuswa kwezwe ngemva kokuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ecikice umthetho wokubuyiselwa komhlaba. Mbukela sikhumbuze ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus, ngena kuzo uyicinga ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobunjalo bazo. Indaba yakwaMaphumuza ngaphandle kwaseMgungundlovu KwaZulu-Natal ikhathazekile ngokwentuleka kuyikhala ezikhungweni zemfundo ephakeme kuleli. Lokhu kuvele ngesikhathi kubanjwe umcimbi okuklomelisa abafundi abenze kahle kumatikiletsheni obuhanjelwe yiphathimandla ikahulumeni kanye nabaholi bendabuko. Lentsha ikhathazekile. Bangaphezulu kuka-80,000 abafundi abaphase ngama-bachelor KwaZulu-Natal. Lesifundazwe kwesaba nesibalo esiphezulu sabafundi abakwazi ukufaka izicelo emanyuvesi. Umnyango wezemfundo uthi iningi lalaba abafundi bavela ezikoleni ezisendaweni ezisemakhaya. Uhulumeni ke uthi unezinhlelo zokubhekana nezinkinga ezikhona. Namhlanje ndikhomithe kulomzi wakwaMphumuza abantwana abaphase kahle abakwazi ukuthi bathathwe kuma institutions of higher learning ukuthi sizababhatalela yonke lo mali abayokwenza ama-critical skills abathathwe kuma-recognized institutions of higher learning ngoba sikwazi ukulahla imali kuma-bogus institutions. Help is always available in your homes, in your community, and with your government as well. Depression and other mental health illnesses are real. Do not bottle things up. Talk to your teachers, talk to your counselors, your church leaders, and other community leaders. Talk to Inkosi in your areas so that you don't suffer alone. You will get support. Umashadile unxusa abaholi bendabuko kuba beseke izikole ezindaweni zabo. Njengoba seqala unyaka wokufunda ezikhungweni zemfundo ephakeme, isikhungo esibhekele ubuqotho beziqu zemfundo ephakeme sakhwa sithi abafundi abangavuma ukuba izisulu zezikole eziNgombumbayi. Isikhungo esiqinisekisa ubuqotho beziqu zemfundo ephakeme isakho sithi abantu abangavuma ukuba izisulu zalezi izikole eziNgombumbayi abeze bezobuza ngaphambi kokubhalisa. Nihlakaniphe ningavele ngene nje etikhungweni temfundo lephakeme ningakacheki o ningakahlolisisa ukuthi leso sikhungo sibhalisiwe yini ngalokusemthethweni kanye ne-qualification yayo ukuthi ibhalisiwe yini bakasakhwa ngalokusemthethweni ngoba if ungayendi lokho uyobe umosha imali yakho uyobe ungakhona ukuthola umsebenzi ngoba wena udoba ne-qualification lengekho emthethweni.
Ingcithabuchopho nongqondongqondo kweyithinta ukucwaningisisa zithi ke lezi izikole zinethonya lokunqenqa abafundi zikuthembisa izulu nomhlaba uma sezikulobizela. Imvamisa ke emgwaqeni yakulamadolobha amakhulu afana neGoli babakhona abantu abasuke bephethe amapheshana ezikole ezehlukene bathi ke nababazi noma lezi izikole ibhaliswe ngokusemthethweni yini bona basemsebenzini. Abasitshelile ukuthi si registered but angimina ngazi because nami ngisemsebenzini. Kunomfundi ke osesikhungweni semfundo ephakeme uthi yena wabuzisisa kwabaningi wavakashela newebsite njengoba bengafuni ukwenziwa isilo sengubo. I asked people who went there, I asked people who were studying at VET, I asked people, then I saw ukuthi indeed it is a good school. Ongoti abasemkhakheni wezemfundo bathi kuba nomphumela ongemuhle ukuyithola usuneziqu zomgunyathi ngoba ulahlekelwa imali yakho, isikhathi sakho, kanti nomsebenzi usuke ungeke uthole ngoba wena iziqu zakho zingombombayi. Selisemaphethelweni uhlelo lokubhalisa eNyuvesi yaseVenda eLimpopo kusetshenziswa uhlelo lwe-internet. Le nyuvesithi inezikhala zokubhalisa eziyi3,600 zabafundi abazoqala ukufunda kulonyaka. Iphinde yagcizelela ukuthi uhlelo lokubhalisa lihamba ngendlela yize kube nezikhalo ngobuhixihixi kwezobuchwepheshe nokuyikhalo eziqhamuke nabafundi. Sekuzophela isonto lesibili liqalile uhlelo lokubhaliswa kwabafundi eNyuvesi yaseVenda. Abafundi babalule izinselele ezimbalwa esidonsisa uhlelo lokubhalisa. I came here to do a student card. They said we must wait for the system first until 2 o'clock so that they can assist us. My registration took so long until it got processed because I was affected by RPA first. Kusenjalo kube nokungaboni ngasolinye phakathi kwezinhlangano ezimele abafundi iSASCO neEFF Student Command ngaphandle. Here in the University of Venda we have got the majority of first entering students whom when they were applying for NSFAS they applied the one for the college, not the one for the university. So when they come here, when they try to register, we found out the NSFAS is not available on the university but is in college. Bayizinkulungwane ezimbili namakhulu amahlanu abafundi abasabhalisele ukuqala izifundo kule nyuvesi. We are targeting 3,684 and as of yesterday we had already registered over 2,500 first-time entering students. Ukufunda nokufundisa kulindeleke ukuthi kuqale ngesonto lokuqala kuNhlolanja. Umbutho wamaphoyisa namhlanje usingathi umcimbi womdlalo wegalofu eThekwini KwaZulu-Natal ngenhloso yokuqoqa imali yesikhwama esaziwa ngeSouth African Police Service Educational Trust Fund nokuyizikhwama okuhloswe ngaso ukwelekelela izingane zamaphoyisa aphangalele esemsebenzini. Osomabhizinisi kanye nabanye abantu abazimele sebeqoqe imali elinganiselwa ezinkulungwaneni eziyisithupha zamarandi nyakenye. Le mali iqoqwa kakhulu uma kusingathwa imidlalo yegalofu kanti lesikhwama kuhloswe ngaso ukuxhasa izingane zamaphoyisa aphangalele esemsebenzini. Kusenjalo umsebenzi walesikhwama uyabonakala njengoba usukwazi ukulekelela izingane ezingaphezulu kwenkulungwane selokhu sasungulwa ngo-2010 angama-39 amalungu omthetho adlule emhlabeni kusukela ngoNdasa ku-2023 kuya kuMbasa ka-2024. They are the ones who put their lives online and today we are stopping to say what about their children? What about their legacies? Lesikhwama sesixhase abafundi abangama-40 ukuze baphothule izifundo zabo emazingeni emfundo aphakeme. I think as a starting point, it's the relationship that Metropolitan has with SAPS. It's a relationship that spans over 15 years. And then secondly, I think it's about the cause, to raise funds. Labo asebehlomulile bathi lesikhwama siwusizo kakhulu futhi siyabaduduza emva kokulahlekelwa abazali babo okwakuyibona ababebeka isinkwa etafuleni. I can't even put into words how much help this has been for me. So thanks to SAPSET this year I'm graduating with my LLB and I'm going to be starting my LLM as well this year. So I'm really grateful for what they've done for me. Umsebenzi walesikhwama ubonakala uthela izithelo. Izakhamuzi zaseBlokombo seGryfontein esifundazweni Western Cape isashaqekile ngemva kwesigameko sokudutshulwa kubulawe uthishanhloko wesikole endaweni. Le ndoda iminyaka ema-58 yobudala
Nenqununu yesikolo ugqirha uJeffrey Sigudla udutyulwe lwahlanza iselo kwisithuthi sakhe ngaphandle kwamasango esisikolo. Esiselegu sishiye uluntu lesisikolo lixhwalekile emphefumulweni kwaye lisophela ngaphakathi. No, njiva ndingekho safe but kuba kingeyonto yokuqala isenzeka esitratweni esiyi-1 so andikazi bandifila njani but traumatized nje ndothukile. Principal umuntu besoloko simazi umunolungileyo sikhule nangobe sifunda lapho besikhulela phansi kwakhe so sothuze kakhulu lona futhi bese ucela kwalapha emapoliseni ba masikhuseleke nathi kuba kaloku sidla ngohamba amaxesha amane. Amapolisa aphanda ngesisehlo kwanesizeka bani. Abasemagunyeni kwezemfundo kweliphondo bathi intuthuzelo ngokwasemphefumulweni ifinyeziwe kwabo bakufuphi nenxeba. Our schools must continue to be vigilant and ensure that the necessary safety mechanisms are in place and that access control measures are followed at all times. Owasetyhini ekukholelwa ukuba inkosikazi kaMfi lona ufumene umonzakalo koluhlaselo waza wabalekiselwa esibhedlele apho azuza khona unyango. Amapolisa athi abarhanelwa basathe saa inzwane kwaye babongoza nabani na phakathi koluntu onolwazi ngesisehlo ahlebele abaphandi belityala. Ndingumlamli Maneli wendaba ze-SABC eKapa. Umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mbukeli sibeka lapha bese kuphathele zona ngolika Mageba kusasa bakhonoza kwethu ngolimi lwesiXhosa thina sizoze sibuye nesonto usale kahle.